mkhulu. Ngithe angize la emsamo ngizokhuluma nani. Ngizobika ukuthi bese sizwile ukuthi niyakhala. Nithi nifuna sinihlabele. Ngithi angizochaza ukuthi akukhona ukuthi ngoba siniziba noma singasawafuna amasiko. Imali iyona engekho. Njoba nani shiye nje singenamali. Kusenjalo namanje. Into umehluko nje ukuthi izinto seziyabiza kakhulu ke nasezitolo. Njoba nazike nani ukuthi inkomo futhi ayihambi yodwa. Ihamba nembuzi. Ngithe angizonitshengisa nawo uwallet. Ukuthi njoba nani ushiye unganamali nje. Kusenjalo namanje. Awunamali. Onke lamakhadi ayakweleta. Alikho nelilodwa elinemali. Wena gogo nobantu. Njoba usanda kushiya nje, uwena owazi kahle ukuthi ngisho umncwabo wakho sawenza ngemali yokukweleta. Asikaqedi ke nokuyikhokha leyo mali esakungcwaba ngayo. Nawe mkhulu umpingaphi? Uyazi ukuthi washiya singenalutho. Kunalokho washiya nezikweletu. Manje ke ngithi angizosho ukuthi asiphiki sizoyenza imisebenzi enikhala ngayo. Kodwa ke sengishiyele kunina ukuthi nawa amakhadi. Ngicela niwafake ke imali ukuze ngikwazi ukuthi ngiyonithengela zonke lezi zinto ezidingekayo ukuze sigcine wonke amasiko. Ngizowashiya lana ke amakhadi ngobe sengizwa ngani ke mase kungena imessage efonini ukuthi hayi ke sekulungile imali singenile. Ngoba manje hayi ukuthi ngoba singathandi ukwenza amasiko. Imali yona engekho. Niyazi ke nemisebenzi nashiya ingekho. Nemendo ayikho. Ngobe ke sengichecka ke ukuthi nizokwazi yini ukuyifaka imali emakhadini. Bengifisa ukunithengela noma unemenite ukuze nidle nehlise. Imali yona engekho ke. Niyazi nani ukuthi nashiya singakwazi ngisho ukuthenga ibraai pack la ekhaya. Nashiya nama fridge empty. Kodwa nawe ukusweet okuyiwona okungangamandla ami engikuthengile ukuthi nidle nobona ukuthi nihlukaniselana kanjani. Sengolindela ke ukuthi nifake imali ke ekhadini bese ke ngiqala ke ngizenza zonke imfanelo zenu.